Ya, umntaka Bingelela akhuleke emzini wakwaMkhize koKhabazela. Kogcobeka ihlandla koMavovo. SikwaMkhize lapha ezaqala khona indaba. Sibika ukuthi sinomncintiswane omkhulu wamagidangoma. Baqoka abantu awu-20 amagidangoma. Lafika usuku olungaliyo eNtathakusa nge-21 ekseni. Yaphuma imiphumela lapho ke sibonga nje kuqala zonke insizwa ezaqokwa zaba 20 zangenela umncintiswano. Hleze mhlambe ukusihlonipha nje wonke ama group abafowethu abaqokwa ukuba bavuma ukuba khona lokho nje siyathobeka kakhulu. Siyanibonga bafowethu nonke ekade ningenele. Mhlambe ubunsizwa akusikho ukuthi ushaya ikhanda noma amawini zonke insuku. Ukuba insizwa ukubiza isiqhwaga uthi woza ngapha noma singafika sikushaye, kodwa lokho kusuke kukhombisa ukuthi uyinsizwa. Umnsizwa lobo, kodwa ongabazi umnsizwa ucabanga ukuthi ukuwina zonke insuku. Kanti umnsizwa akusikho lokho, ukutshela sona isiqhwaga esisatshwayo ukuthi woza la ngisho wena. Sithi usho mina uthi ngisho wena. Engisho ukuthi bafowethu nalezi insizwa ezu-18 ezingaphumelelanga zamashinga ngoba zijike khona empini emncintiswaneni omuhle wamagidangoma. Ngokuzayo futhi mhlambe hleze kwazi bani kuzophumelela abanye. Ngakho ke namhlanje sithatha ithuba lokuthi sibongele uThibela Mpungose Intibane ukuba ahlabane athathe unumber 1 kube uyena othola inkomo enhlanu. Asikhulumike kakhulu bakithi ngomlomo. Ubufakazi nampu emva kwami. uThibela uwinile inkomo enhlanu njengoba nizibona nje zibheke khona le mandaba kwaMpungose. Kanti unumber 2 uthathwe uGodide umfokaNtuli uSompisi okaJiba Mkhonto noThilwawo okandlela kaSompisi nangeduze kwami. Kusasa ekseni nje uthe naye eyakhe inenkonyane ke kaGodide, inkomo nenkonyane bese kuba yimbuzi ezinhlanu. Ziya kwaNtuli emngeni kwamaJozi ekhaya kwaNtuli. Sikhulumele Godide ngalokukhuluma mina engathi sikhanda scam lana. Asikhanda scam la. Mhlawumbe abantu babecabanga ukuthi siyadlala. Asidlali lana, sihlonipha abafowethu amagidangoma. Hayi no, konakale kakhulu bafowethu. Nami bengithi angizobonela ezami zilayishwa nazo enqoleni kanje. Lezi ke zasemandaba kodwa nezami ziyeza kusasa ekseni. Ngithe ngabahlehlisa ngezathu ezithile. Kodwa kusasa ekseni nezami zobe zikhona ekhaya ngizoshutha futhi noma kanjani. Ngibonga kakhulu nakwiSomnandi ukuthi beveza amathuba kanje ngalawa. Nathi sigcine sibonakala njengamagidangoma ukuthi sibalulekile endimeni. Ngiyabonga kakhulu. Inkulu indaba kwaNongoma kwaLindizwe Stadium. kwaNongoma kuzovutha ngomhla ka-29 December 2025. Ungaphuthelwa umcimbi omkhulu wonyaka iCharter Music Festival 2025 ohlelwe iCharter Ngobe Foundation. Umculo injabulo ubumbano kanye nokuguquka kuphela ka-2025 lokwamukela u-2026 ngendlela emangalisayo. Izihlabane zomculo ezihlukahlukene zizobe zikhona. Sibali Malini, uMzukulu, amaQwabe Twins, uMthandeni SK, Dladla Mshunqisi, Khuzani, Mafikizolo, uMenzi, uBig Zulu, uNjabulo Langa, uLimit Nala kanye nabanye abaningi. Uzungaphuthelwa, imbila yaswela umsila ngokuyalezela. Kanti ke thenga amathikithi akho manje kwiCompuTicket. Zonke izindlela zibhekwa Nongoma Lindizwe Stadium. Ungaphuthelwa ukuba ingxenye lobukumnandi obungefaniswe Charter Music Festival. Ithikithi lakho ingxenye yohambo lwakho. Imbila yaswela umsila ngokuyalezela.